Baba nomama obukhulu Youth and Junior Church. Hallelujah. Abavakashele uma bekhona ngiyababingelela kodwa nami angiboni osivakashele. Yebo. Hallelujah. So ngithanda ukubingelela sibonge uNkulunkulu osigcinile kwaze ngoba namhlanje. Hallelujah. Ngibona ngami babushabangu labaluba siyambingelela. Hallelujah. Praise the Lord. uNkulunkulu ukuthi abe khona nathi namhlanje. Sibonga ukuthi usigcinele yena kuko konke la ahamba khona. Hallelujah. Siyabonga ukuthi siphezulu naye engasikhathi eside. Bazalwane, kufanele njalo sihlale simthembe uNkulunkulu ngempilo zethu. Hallelujah. Kufanele sihlale njalo simthembe uNkulunkulu ngempilo zethu ngoba uma sikhonza uNkulunkulu ngizokubeka lento icace and I'm struggling nesizwe ukuyibeka kahle icace. When we worship God, masithulisa uNkulunkulu, we are implying in doing that ukuthi thina we are not sufficient. Do you catch it? Amen. In worshiping God, ekuphakamiseni uNkulunkulu nasekumdumiseni. At the same time, there's an implication. Without that implication, it won't make sense. Are you following me? Are you following me? I'm not difficult. I don't like to be difficult because I don't like to talk to myself. Hello, I told them we are not a business, that's why I was talking. Hallelujah. I have to tell them to stop this thing. Hallelujah. And then one day I was alone. In the statement that says there's an implication about yourself. That implication says depart. Did you catch it? Amen. When you worship God, you say unamanda wonke. What the implication in that statement is anginamandla. Are you following now? Amen. Uma uthi uNkulunkulu you're omnipresent. What the implication now about you? It's unlimited in space. Are you with me? Amen. Are you with me? Amen. That is why uJohane ke athi aphakamela ngehlelweni. In other words, uma udumisa uNkulunkulu uthatha indawo yakho. Unikeza yena yakhe. Are you with me? Amen. Akwenzeki umuntu akwazi. That is why uNkulunkulu asithi issue yomhlabelelo kuphela. It's an issue of your positioning and your mindset and your attitude. Yeah. Not only songs. That's why in the Bible in the season, seems to be that end of the number because uNkulunkulu uphakela bese nawo uthatha indawo ephakeme. Are you with me? Amen. Are you with me? Amen. Uma uphakamisa uNkulunkulu kuleso statement, as you worship God, you need to learn ukuthi wena indawo yakho ikuphi ngoba angeke umbeke umuntu endaweni yakhe ungazibekanga wena kweyakho. Ngoba abantu abalinganayo akekho okhonza umuntu nodumisa umuntu. Amen. Angeke
communicate. Praise the Lord. Amen. Even trusting God, umthemba uNkulunkulu. Uthatha ukuthi you need to learn ukuthi every time utrust uNkulunkulu, wamukela unezinto abazenza. Kulo mhlabelelo othini? Unamandla wena anginawo. Akwenzi umehluko ukuba isikhonzi sikaNkulunkulu esiphila si-ethe sengathi wazi lonke. Akwenzi sense ukuba isikhonzi sikaNkulunkulu esiphila sengathi unamandla wokwenza noma yini. Akwenzi sense ukuba isikhonzi sikaNkulunkulu sithathe indawo yaso. In the relationship kaNkulunkulu yakhe noNkulunkulu wazi indawo yakhe. Hallelujah. Uyazi ukuthi yena umele uNkulunkulu umele. That's why umuntu omanga athi umekhuluma uthi nginamandla wokwenza konke. But what does he say? NgoKristu. Hallelujah. Nginamandla wokwenza konke, but not alone. NgoKristu ongiqinisayo. But I don't have any ability without Christ anginikeza amandla. Yes. Awazi konke bazalwane, not about your life. Awazi konke, not about umndeni wakho. Awazi konke, not about umshado wakho. Awazi konke. You don't know. Yes. You don't know. You don't know everything about your future. You do not know as much as uthanda ekangathi wazi yonke into. Awazi yonke into ngabanye abantu. Yes. You can just think. Hallelujah. Amen. You can just think. But you don't know everything. Once you accept your limitations. Yes. Once you accept who limited, he is not limited. He's an almighty God. He's an omniscient God. He's an omnipotent God. He's an omnipresent God. He knows everything. Once you have your distinction, my friend, let me tell you something. We're getting somewhere here. It will be easy for you to understand when you buy the little way. Because even when you don't know, you are able to listen to Him who knows when to touch it down. Touch it down. Hallelujah. Mwanzo unafuna ukuthatha indawo yakho uzohleza une-stress. Kwesinye isikhathi uthatha indawo yakho unikeza uNkulunkulu omuye eyakhe. Hallelujah. Amen. Unikeza uNkulunkulu indawo okuyeyakhe. Praise the Lord. Amen. You see, last week I said to you in passing, I'm sure, that U-Eli wayewumpristi kaNkulunkulu. Hallelujah. Esaba uNkulunkulu. Njengawe or njengabazali bakho basitsho njalo. Praise the Lord. Esaba uNkulunkulu. Waba ney'ngane ezingamesaba uNkulunkulu. How do you explain this?
You don't know it all, right? Every time, bazalwane ngangimfundisa namhlanje. Every time ugxeka abazali ngokuthi abafundisane kahle abantwana ngoba baphuma endleleni, uzenza wazi konke. Amen. Nabazali abaqotho bayaba nengane ezibheqoqotho. Yes. Asazi why uNkulunkulu owazi. We don't know why. But now abantwana baka-Eli baba ne-Israel yonke inkinga bekhulisa ubaba oqotho. Yeah. Hallelujah. Nangunjona lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayelunge kunabo bonke abantu. Isho kanjani iBhayibheli? Wayelunge kunabo bonke abantu. Nangu iy'ngane zikaJohn mazisephathini. Lithi iBhayibheli uJohn uyibiwali ukuthi maybe bamthukile uNkulunkulu. Why bekawarishela? Bekabazi abantwana bakhe. Yeah. Uba uhlobo luni lukapende. Bekhulisa ubaba. Bekhulisa ubaba qotho besaba uNkulunkulu. Hallelujah. Because bazalwane, leso sikhathi uJohn evelelwa yizinto, he did not understand, he did not know what was happening. But izinto beyimkhiphe ehamba emile kuNkulunkulu ngokuthi kunoNkulunkulu owazi izinto engazazi yena. He took his place. You must learn to take your place. Amen. That's it now, yeah. In your relationship with uNkulunkulu, that's now, yeah. Umyeke athathe yakhe indawo. Hallelujah. Amen. Nangu uSolomon wamsaba uNkulunkulu. Wamzama amadoda lawo uJerobhowamu. Omunye wamsaba uNkulunkulu. Omunye wakhonza iThixo wadonsela nesizwe eThixweni. Bakusho baba oyedwa. How do you explain it? Praise the Lord. Amen. Here's the thing, bazalwane. Emzini weThixo, emzini okhonza ama-idols, emzini ongamesaba uNkulunkulu, waphuma u-Abraham osaba uNkulunkulu. And I want you to understand me. Emzini weThixo, emzini wabantu abangamesaba uNkulunkulu, waphuma u-Abrahama owesaba uNkulunkulu ekhuluma ngaye namhlanje sithi wahamba noNkulunkulu. Waphuma emzini wabantu abayizangoma, emzini wabantu abangamkhonzi uNkulunkulu, emzini wabantu abangazazi noNkulunkulu. Kungaphuma indoda kaNkulunkulu ngoba izinto bazalwane zenzeki ngendlela yolwazi lwethu. KunoNkulunkulu in control of everything. Amen. KunoNkulunkulu olawula konke. Hallelujah. Kunezinto that will escape our understanding. Kunezinto esiziqonda ukuthi why. Kwenzeka kanjani ukuthi emzini ongakhonzi uNkulunkulu kuphume indoda kaNkulunkulu kulomuzi. I want you to understand one thing. When the Bible lithi ngicela bonke kuye uyakhathalela, one thing that will make it difficult for you is to try to know how. And to know everything, and to fail to take your place. Hallelujah. Amen. Yaphuma okuhle emzini ekungena kuhle kuwo. Yeah. Yaphuma okuhle. Yaphuma okubi emzini wobaba oqotho nomama oqotho. Bakhula abantu bazalwane befundisiwe baya amantombazane ukuthi uyiphathe kahle ukuze uzothola umshado. Abanye bawuthole, abanye bangawutholi. Why? We don't know. We don't know. Abawutholile bazositshela no-answer ukuthi ngoba bona bahle uma ungabheka around khona bazokudlula wena kodwa basingile. Yes. Khona bayiphethe ngcono kunawe. Uzazoyazi bonke wena ngoba kukhambele kahle. Makukhambele kahle bazalwane ukhuluma ukudakwa.
ngathi kulowa inkombodo intakumisa akekho abantu abasangena njengabantu engibambela kahle izinto bazonke into noma into abahambeli kahle bayangiwazi ngahambeli kahle. They know, because you know why they know it all. Zama kahle izinto. Thatha indawo yakho. That's all I want to tell you today. Thatha indawo yakho. Thatha indawo awazi konke. You don't know it all. Kunonkulunkulu owazi konke. Lithi iBhayibheli nabo nabengabahambeli kahle kakhulukazi bona baseduze nenhliziyo kaNkulunkulu. Uyena owazi ongabo. Bayithatha kahle abanye bazobahlula. Uthi umuhle kahle bayibona kunobani. Babafingile. Kunezinto ebekuyichaza uthanda uNkulunkulu. Kunezinto ezimdindayo ngifunda iBhayibheli encwadini yamaHebheru ngifunda amaqhawe wokholwa ndihlangana noRaheli. Isibene. Kuthiwa iqhawe. It's beyond my understanding. How can that person be iqhawe? But kunezinto uNkulunkulu azaziyo mina nawe. And let us have peace with that. We must make peace with not knowing like God, because He is God, we are just humans. And when we do that, as soon as we go to Revelation, Istanbul, chapter 5. An attitude is a lifetime. Let me show you how. It's when you take your place as a child of God. You take your place. Kuthiwa uthatha indawo yakho ngenzansi. Hallelujah. Chapter 5, right? Verse 11 to 14. Ngase ngibona ngezwa izwi lezingelosi eziningi zihaqa isihlalo sobukhosi nezidalwa namalunga nomumo wazo wawuyizigidi zezigidi nezinkulungwane zezinkulungwane. Zithi ngezwi elikhulu, lifanele inkundlu elahlatshwayo ukwamukela amandla nengcebo nokuhlakanipha nokunqoba nodumo nenkazimulo nesibusiso. Nakho-ke konke okudaliweyo okusezulwini nokusemhlabeni naphansi komhlaba naselwandle nakho konke okukho ngakuzwa ukuthi kuyena ohlezi esihlalweni sobukhosi nakulo inkundlu makube yisibusiso nodumo nenkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Nezidalwa ezine zathi amen namalunga awaphansi akhuleka. Hallelujah. Amen. If you read this whole chapter, it's part of the Revelation to John. Hallelujah. In background, you know about John, the Bible what in his one he was banished to Patmos. One thing that lava wamdingisa abakhohlwa ngayo ukuthi ungamdingisa umntwana kaNkulunkulu from the land, but angeke udingise uNkulunkulu from him. You cannot banish God from him. When you banish the one of God, he goes with the one who's within him. And wherever he goes, it becomes heaven. Because heaven is where God is. Hallelujah. And the Bible says, then I looked and heard the voice of many angels numbering thousands upon thousands and 10,000 times 10,000. They encircled the throne and the living creatures and the elders. In a loud voice they were saying,
worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Kusho ama-angels bazalwane, worthy, ufanelwe, the Lamb is worthy. Iwundu kaNkulunkulu lifanele. When you say that, you are saying, kukhulunywa ngani lana? Kukhulunywa ngesini ekumele liphume bese kufundwe incwadi. Ngisho bazalwane, kukhulunywa ngesini ukuthi akekho otholakele ofanele to open the sin. Nobody was found. When you worship God, you say, I'm among the ones who were found not worthy. When you worship God, you say, but the Lord, I am among those who are not worthy. Even when it was but I'm among them. I'm among them who are not worthy. I am not worthy. The angels, but the Lord, nobody was found worthy to open the seal. So the book of food was everywhere. Nobody was found worthy. Now people live in angels who are not worthy. For you to attribute your thing to Ukulunkulu, your worshiper will find it easy. Are you with me today? First of all, you need to take your place and let your heart be the heart of the worshiper. Then, you will forgive. Roma, in the first place, they will move. Yeah. Honor, you're worthy to take a scroll and to open these seals because you were slain and with your blood you purchased for blood persons from every tribe and language. Now we go back to the other verse. Worthy is the Lamb who was slain to receive power and wealth and wisdom and strength and honor and glory. You can't attribute it to him and yourself at the same time. You can't. Yeah. You can't. Uyeka, umphakathi uyeka, umphakathi ikinga yebandla, ikinga yesiyo yomkhonzi, ikinga yesiyo yoworshiper. Uma injalo, angeke ikwazi ukuphonsela inkinga. Yeah. Ngeke ukwazi. Ngoba uhlabelela ngomlomo, but awukakanikeli isihlalo sobukhosi kuNkulunkulu. Isihlalo kangaka sikaNkulunkulu kusesakho. Hallelujah. Wow, then I heard every creation in heaven and on earth and under the earth and on the sea and all that is in them, saying, to him who sits on the throne and to the Lamb be praise and honor and glory and power forever and ever. The four living creatures said, Amen, and the elders fell down and worshipped with the heart of the worshipper. Uzofela, uzohlezi, ubulawa yistress, uzohlezi, ubulawa amawari, ubulawa izo zonke izinto, ngoba inkinga isekuthena ukekathathe yakho indawo, weke uleyakele uNkulunkulu, abe nguye who's worthy of all glory, of all power, of all knowledge, of all everything. You are saying it ngomlomo, but ngezenzo zakho, you are saying you know it all. The way uthina unakhona, you say you know it all. Ukwazi ukinterpreta impilo zabantu, wena uyifortune teller yabantu suddenly, ngoba zikhambelanga
Uyazini wena. What do you know? Ulimaza abantu abaningi enkonzweni ngalo lwazi lwakho olubhedayo. Hallelujah. Lwazi lwakho luyabheda mama. Lalela baba. Yabona. Ngesizulu kuye kuthiwa uma sikhulisa ingane ligotshwa lisebe. Anybody knows that saying? Kusho ukuthini baba? Ingane usifundisa ifundise zincane ngoba kuyafika ithuba la ukufundisa nokutraina ungasabi possible. That's what it means, ne? Ligotshwa lisemanzi ngoba mesefike ebudodeni obufazini alisagobeki. Hallelujah. But here's one thing that isiZulu does not tell you. Ukuthi ugobile akusho ukuthi noma mkhulile seqinile liyohlala ligobeke njengoba uligobile. Yeah. That's the thing. Zange ngifundise namhlanje. Iyafundiswa ngezoyinini iy'ngane zakho ugoba lisemanzi, right? Kuyofika istage la zisengcupheni khona. Kuyofika istage when those teachings are at risk. What risk? The risk of choice making. Yeah. When the child will now make a choice to abide by those teachings or to throw them away. The time when that child will decide whether uqhubeka nobuKristu lobo obuyimphonze kuyena noma uzenzele okwakhe. Are you with me? Amen. Are you with me? Amen. That is why umzali awuloko ufundisa ingane ukuthi imfundo zakho zanele. You pray for your God. You pray to the God who knows it all. Ophethe impilo yawo wonke umuntu. Yes. Hallelujah. Amen. Uzokhula lengane. Ethi sikhulile. It now is my time. My time now. Kanini namazalane nabantu abasha. Ngoba nayo ingane ikhulisela uKristu. Uma ingakhula ethi manje sengiyiMuslim. Ngiyayidikila. Ayisese ingane yakho ngoba wayo. Kanibazalane, lalela nayo. Ngizomfundisa namhlanje. uSolomon ngifuna sizindebe ngoba nizothi mina ngikhulumela okwami. Funda iBhayibheli lona ya Proverbs chapter 6. Proverbs is ne? Verse 20 to 24. Verse 20 to verse 24. Ndodana yami, gcina umyalo kayihlo, ungawushiyi umthetho kanyoko. Yibophe enhliziyweni yakho njalo, uyithekeleze entanyeni yakho. Mayikuhole ekuhambeni kwakho, ikulondoloze ekulaleni kwakho, ikhulume kuwe ekuvukeni kwakho. Ngokuba imiyalo iyisibane nomthetho ungukukhanya, nokusola nokulaya kuyindlela yokuphila, ukuze ugcinwe kowesifazane omubi nasekuthopheni kolimi lowesifazane ondindayo. Hallelujah. Now, la mazwi lawa akhulunywa uSolomon wakhuluma kubantu ababili. Akakhulumi nomzali. Is he talking to a man?
What does it start with, Pastor? My son, right, Yeah. is not addressing the parents, is addressing the son. Why? Because the son has a choice. Hallelujah. The son has a choice. Indodana, inokuyikhetha manje isikhulile. Hallelujah. Isikhulile, umzala ngeke asayitshela. Ubaba ngeke asayitshela, isikhulile manje. Iyadecide ukukulalela, iyadecide ukukulalela. Akukho zokwenza. Okwamanje ufaka uswazi ngisho. Siyafika isikhathi. I hope you don't because it's unlawful. But I know you guys. You do these unlawful things and hope that you will never be caught. And when you get caught, you become Job. We are living. Having broken the law. Hallelujah. Ukhuluma nendodana, akakhuluma abazali. Uthi indodana, now you can make a choice. Now I am commanding you. Now that you can make choices, I'm commanding you. What am I commanding you, my son? Keep your father's command. Keep them now. Keep them. Hallelujah. Keep them. And do not forsake your mother's teachings. Now your father commands, your mother's teachings. Hallelujah. Amen. Do not forsake them. Bind them always on your heart. Fasten them around your neck. Namama Gama, let us show who is everywhere around you. Hallelujah. When you walk, they will guide you. When you sleep, they will watch over you. When you awake, they will speak to you. For this command is a lamp. This teaching is a light. And correction and instruction are the way to life. Keeping you from your neighbor's wife, from the smooth talk of a wayward woman. Usho Bible, the Kuruma, the daughter, and Kurumi Nomzali, because it is a son, it is a daughter who must now make a choice. You know, Masaran, the teaching that our food side of about Umanga women or water with food. With food. Hallelujah. And here's the thing, let me teach you something, Masaran. Let me teach you something like that. Umntwana okhulele emndenini wobuKristu is not a Christian. Amen. I understand. Amen. Umntwana ekhula. The reason why abantwana bakhulele emndenini wobuKristu bese sometimes bangaba abaKristu. Sometimes inkinga ukuthi umntwana nakabuza ukuthi tell me why are you a Christian? No. I grew up in a Christian family. That can't make you a Christian, for God's sake. That cannot make you a Christian. Why umzalwane? Ukhulele ekhayeni labazalwane. Kwenza umzalwane lo. Awusumzalwane mangabe ngethe ukuthi. Because you need to accept Jesus as your Lord and Savior, right? For you to be a Christian, right? Right? Yes, you need to accept Jesus as your Lord. Ukhulela lapho kulowo mndeni akukwenzi umntana kaNkulunkulu. Ngoba uzokhula uthi usukhulile abese wena mele wenze zakho inqubo ukuthi uba wenze njani. Hallelujah. Amen. Now, this is the same as someone ongathandaza othandazelwayo. Right? Umuthandazela bithandazo abanye abantu cover, they cover you. Yes. They cover you. They work those prayers because they cover you. But when, as a person, you never have testimony about the power of a relationship with God. So that is why mawukhula ubanzima-ke ukuthi wenze choice yokuhlala kulento ongayazi. Ngoba umntwana ongakwazi ukuzithandazela azinikele yena umaluzazi womthandazo wakhe ophila ngomthandazo wabazali bakhe
ngeke ukhule ngokuthandazelwa. Angisho bazalwane. Yeah. Ngeyingane is the same thing. Nayinto bazalwane. I don't know why I'm talking about this, but maybe let's do it. Let's do it. The reason why mina nawe we are Christians today is it the 21st century? They say something on the phone. 21st century? In the 21st century? Gay, Zinga Nomsa. This one, the 2026. Why when the homes are running is cut? You know why? It's so that uNkulunkulu kaAbrahama noNkulunkulu kaIsaac noNkulunkulu kaJakobe noAbednego noMeshach noShadrach. Now I'm talking about ancient times. Yes. I'm talking about ancient, right? Those people that I just mentioned. Abantu badala. Why is it bad, Baba? Ngoba the Bible, over and above it being a book of commands, it's also a book of testimony, testifying about how God walked with certain people. So he walked with Abraham, he walked with Jacob, he walked with, are you with me, Baba? Amen. But are you going to tell that to your children? That I'm telling you today about the Guru Abraham, one ancient time. It sounds like a fiction. Your role and my role is to remove the element of fiction from this thing. So that when something bad comes coming, it has to do the thing that's coming in also. There's Baba Kurumangaso, Abu Kuruake. What do we know? No, give up when I'm going to go on. Who had him Caesar? I Abraham. No, had him Caesar. Who take Abraham from the time. One day in the current times, everyone's about to buy it. Who's about to become a fan? Babylon Fagazi, or you talk about Mazio. When it comes to the issue of faith, church, I'm talking to you. Amen. When it comes to the issue of faith, knowledge is never enough. We want to teach, I want to know about, but that's not the Bible that I in the past. It's not enough. We want to know who the corner about the Ujibu again. Not unless nothing is happening. Tell us, let's pray for you. Is there anything happening in your life? Is there anything happening in your life? Why is your testimony not dominated by that? So the thing that is uncle, this is the most cooler. This is over the Guru Ramam. Rather than the Guru Ramam. Rather than the Guru put his way to. And then I better than more I am on the Guru Ramam. The they are not idolizing those people. They are bringing Guru as a mandulo who would have a good Ninankamu utashala mandulo. Bese lesiphethe zenu zikhule. Abantu abaningi bangalalela inganekwane kodwa bangayithathi ngokufana. So as long as they zindaba in these times zinzima ebantwaneni. Bazolazi izinto abafundiswa ngaphandle Sunday school bayakrema amavesi kodwa into ekremiwe masekuvela isimo ayivenzeli lutho okwenzela lu something is faith agxile kuyona and that faith ayini ngolwazi iza ngolwazi iza ngokuzwa but igxila ngokwesipileza.
We are very comfortable. Abazali abangenaso isikhathi ukutshela abantwana ukuthi uNkulunkulu wenze nempilo zabo wenza leyo. They are depriving children of a valuable thing to build and to ground them. Are you with me, bazalwane? Umzali uqotho uyasenza isikhathi ahlale nengane athi yazi why ula asiqale la wazalwa khona. This and this happened, uNkulunkulu wavumelanisa. This and this happened, uNkulunkulu wavumelanisa. Uyawazi lo mndeni ukuthi ubuyaphi. Lo mndeni ubuyangana uNkulunkulu. Uyazi lo mndeni bengenamuntu ofundile kuwona. Ikhona imindeni enjalo bazalwane. Ikhona imindeni. Let me tell you something. Uma ubheka umndeni wakho ubusuthi wena ngeke ufundile therefore nami angeke kwenzeke ukuthi ngifunde uzazi wazi konke. Ngoba ngithe kuwena nasemndenini wabangafundile angaphuma ufundile, angaphuma udokotela, angaphuma uloya lapho, angaphuma into eningi, angaphuma ama-pilot emndenini onjalo. Ngoba nasemndenini wabafundile siyaphuma isizungu. Umndeni wakho uthi kuqeda uthi wena konke ngikubonayo. No, ingane ke bazalwane what I'm saying ukuthi wena yenza konke okufanele. Fakazela ingane utshele konke uyifundise. Wenze konke okusemandleni akho. Bakukhumbule ukuthi akuningi kushiwa uNkulunkulu. Ngicele konke kuye. Lenze ngidlelana. Alikhulumi nomuntu ofela. Alikhulumi nomuntu olahlekelwe umsebenzi. Alikhulumi nomuntu omshado wakhe usheka. Likhuluma nawo wonke umzalwane. Ngoba yikho into yaziyo yonke. Amen. Awazi konke. Nafanele ugcinele konke kuye ngoba uyamkhathalela. Hallelujah. Praise the Lord. Unabazali bazalwana benze umsebenzi omuhle. Njengoba ngikhuluma nawe nje. Babakhulise kahle labantwana kodwa abantwana bavela inkalo babema amanyawo. Wena uthi ngababone labantwana babakhulisa babamasha. Abashini labantwana ngibonile yakuthi babakashana. Kusho wena bashayiwe bayabenda nemivimo leyo ubamote ukuthi imivimo igaranti ukuthi ingane izoqonda for the rest of his life. Who told you this? Hallelujah. Baningi abantwana bakhuzwe kahle bashaywa bafundiswa uma wakhe wamfundisa yonke into ukuthi wenza njani intombazane iphatha kanjani ayifundisile yasiba nengane ingekashadi ifundisiwe kwaba nengane engafundiswa ngalutho. There's a difference because kathanda thina ukuthi let me tell you something brother, let me tell you something today that will humble you. It will humble you. Knowledge is always limited. Knowledge, limited. And every time we make a decision, that decision is not infallible. It's fallible because it's based on limited information. That is why knowledge on any decision will review next year or so, because your decision can be as good as what you know at the time. And not judge abantu. You can only do to the extent of what you know. No one's your mind. You know one's your ayikito. Oyazi beyond that. And who is it more? Who sees by no one's your and no one's your good limited. That is why most of the Guru who find the way to touch it down yako. We are with the yako. That's the way. Hallelujah. Amen. Know your place. I always say to people, you know your today.
but you don't know your tomorrow. That limits you. Ngesizulu kunokuthiwa lithatha osemsana limjikijele emnyama. Ilethatha osemnyama limjikijele. Wena uzothi ngcono kungabayini namhlanje kanti awazi uNkulunkulu ukhandani empilweni zabo. uNkulunkulu ubhizi anenkinga kaNkulunkulu membhizi empilweni yomuntu. Ubhizi lana ekhona. You need to hear me what I'm saying today. uNkulunkulu membhizi empilweni yomuntu. Uba bhizi lana ekhona umuntu. Umethole umpofu. Uba bhizi ebumpofini. Angabemezeli ebathini ukuthi ngiyamkhipha-ke ebumpofini. Usebenza ebumpofini. Benopha abantu, bekhula abantu, bedelela abantu, benyanza abantu. Esebenza ebumpofini. Ubesebenza empilweni yomuntu, impilo ingahambi kahle. Ubona ungahambi kahle, sebenza yena. Wena ububheke phezulu all the optics. Are saying things that status quo. Status quo can be misleading. Hallelujah. Amen. It has not been misleading. You know about Samson, when everybody thought he was now something you went to reach joke. And they didn't realize they didn't see it. Because when they run and pull them to the army, who can have been fooled, who can have come to the dog gala, who can have come to the Indian answer like him, who can have come about body, about the woman of a fool body to the apple. But let me tell you something, Patel on the Lord, you don't know everything about you, neither do you know everything about me. Neither do you know everything about our future. So find Martin Mabuwe last year, not when ukadaba philimpilweni wele abangaphili njengawo wena ukadizoni wena ukadaba fanele ukuba laba worship ngoba baphila kahle according to you wena ukadaba enza lo abafanele ukuba laphamnyango babingelela abantu ukadalogo mina ngigathile lokho mina ngizonkulunkulu ukuthi ngize nani nonke anginandaba ngize nani nonke ngizoshumayela izwi bese ngilale konke kuye ongizile wathi ngize nani nonke tjatja nani mina nazi kakhulu kodwa mina ngazi. I don't know. Ngizokhuza ngikhulume ngenze yonke into ngigimele kuye owazi yonke into. Hallelujah. Wena ungaba nombono ukuthi ubani udeserve what service from the church. Ufuna what support, udeserve what support from that and that. Yabona ngizakufundisa sengibala namhlanje. Right? Awazi Lord. Yes. Phonsela kuye konke. Ngoba wazi konke. Thatha indawo yakho. Kunabantu abamkhonza uNkulunkulu ekunzimeni ungabazi. Ulula wena ubagceka ubehluleka. Bakhonza uNkulunkulu bathandazile impilo yafika. Bathandaze ngaleskhathi nawe uthandaza wathola impilo leza ngakafiki. Bayabona ucelebrate your answers bona leza ngakafiki. Bayamkhonza uNkulunkulu kulezo simo, benza uNkulunkulu kulezo simo, bazophakamisa izandla, bathi uphakeme banelete kuye lokudumo zonke izibongo, bathi wena owaziyo, wena ubheka ukuthi hey abazalwane ngaba umuntu okhonze bunzimeni angeke enze izinto njengawe. Lalela wemzalwane, angeke enze izinto njengawe. Usemanzini usedakeni olithize asazani bazalwane sinje. Asazani sihlangane enkonzweni isiphakamise izandla kodwa seyibone engafani. uNkulunkulu osazi sonke.
ukwazile ucelele into ecelile uNkulunkulu sayilindile kuphela iminyaka emihlanu kuphela iminyaka abayishumi ulindile lento wena uthandazele ngonyaka wokuqala yasiyafika ufica umuntu omehlulile abantu baselanentshelo ngomfundisa namhlanje into enifanele niyazi niyibandla abantu ababili baseyimweni ezingafani izwi lenkosi bashunyelwa ayilindi ukufana ngoba circumstances can affect how you receive the word. I'm talking to you today. Circumstances isimo singenza umuntu isimo ukwamukela kwakhe izwi kungafani nokwakho. Umuntu onemali kulula to receive the word that God shall meet all my needs. According to his riches, Christ Jesus, imali ikhona ebhekele. Oh no, hallelujah, hallelujah. Umuntu ongenamali. That will receive this word like you. Umuntu ongazi ukuthi ulale vele namuhla. That will receive this word like you. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna ukukusondeza ebantwini namhlanje usekudeni nabantu. Wazi too much. Ulwazi lwakho liphafile lokubopha pass up. It pass up. Easy. Ligesa about holiness from the pulpit. Lilende komunye. Ngendlela ehlukile kunomunye. Hallelujah. Yeah, we want to now good relationship. Akashadile uhlala naye nomuntu kodwa nomuntu uyamphilisa umphilisa imali. It's not the situation efunwa yizwi but mashiyelwa lalela mzalwane indlela ifika la ihlukile ngoba isiqumo sakhe siyaffecta into benayize today nengane zakhe. Are we talking? You know too much. We are not saying, Madalade, it's not wrong. But we are saying, be sensitive to evil. Zabale. Basengeleni yokuphelelisa. Bangake bangafikisani nawe. Bangake bangafiki nawe. Was too much. Was a lot right. Yabona uNkulunkulu usuke ngani between mina nawe ukuthi nasempilweni yesifo yaka Russia bekazi mfowethu. Bonke abantu bacabanga ukuthi bayazi ukuthi iyophelela phi lento. uNkulunkulu yedwa bekazi ukuthi uyophelela igama lakhe ohlwini lwabantu abangaqhamuka. Ubasheba abantu bethelwa ngohlazo lento ayenzile bebecabanga ukuthi hayi and is there. They didn't know ukuthi ndiye nithi together today ngoba uNkulunkulu ukhethe umndeni kaDavide ngaye yena lona owesifazane uBasheba ukuthi kuphume indodana uJesu Kristu ezoba uJesu abe eba yinkosi inhloko yebandla. Akekho ngalezo sikhathi ebekadazi ukuthi le ntombatheka iyophelelaphi. Lelo ngitshele webazalwane yehle umthini wezakhewu yehla uthatha indawo yakho uhlale esitulweni hlale endaweni yakho awuyeni umehluleli. You are not a know-it-all. Awazi konke okwakho ukhoza uNkulunkulu ubakhulekele labantu ongaba-understand bathwale emthandazweni. They may not be like you bathwale emthandazweni. All they need ukuthi wena ubathwale ubasapote nabo bayafisa ukuthi kulunge empilweni zabo one day. Ake ubasapote. Let me tell you something. When you do that, you are doing the way now. How are you doing? Indleko zabazalwane zibaba ucabanga ukuthi bazakhetha. Bahlala enkundleni bamfimfithe. Bakhuluma izinto abayicabangayo ezi-affect about other people. Even those have been wrong before about others.
They continue to believe and trust their flawed thinking. They continue to do this. They don't mind ukuthi balimaza abanye, badiscourage abanye enkosini. They just continue doing this. Hallelujah. When you read the Bible ifuna ukuthi uthinta umuntu kahle. Because awumazi umuntu ophela. Ngisho umuntu oyihelpa ukusiza ekhaya. Umhloniphe lowo muntu. Respect that person. If you put him on Exodus, nikhuluma ngabo labo bantu ukuthi kumele ubahloniphe, uba-treat with kindness, because one day you may need that person's help for something. Namhlanje ubona isikolo sakini. You don't know what God is doing because He does it while ekoroba kini. Yes. Akamyekisi ukoroba, uyenza ekoroba. Ngoba umuntu akusona isimo sakhe, umuntu esimeni sakhe. Bese kuba nomnumzane ukuthi why abantu abaqashe izisebenzi emakhaya bathanda ukuwashisa lezisebenzi amabhulumasi. Bantu bahamba bayelethu bashiye that into bayisebenza ahlakani ngokwemkhokhela uyazi ukuthi bayiyo uyohlezi yiyo nikhuluma ngebandla namhlanje. Uma sithi uphakeme, une-duty on us to go down. Uma sithi you are God who's omniscient, une-duty on us to accept that we don't know it. We don't know it all. Uma sithi kuye unamandla wonke, une-duty on us to accept that asinamandla wonke. Uma sithi ebasokane thobekani omunye umuntu njengawe, no matter what he's doing now, no matter what job he's doing, umuntu. Umsebenzi womuntu awususi a human value from him. Awususi. It doesn't. Umuntu. Ungasebenza kwakho. Mthande umuntu lona. Ube kind kuye. Umenze iphutha. Uphungula ukuthi nawe njengokulenza afanele ukwenzeka nakuye. Ingane zenu ziphula amajazi. Nizithinta different man phula ubani osebenzayo. Nizithinta different. I understand when you didn't understand ngengane mina. I don't understand. Ithapu imekathi. Ithapu. Umuntu ezizithi uthalamana. Uyawazi uyikhelisi ubhekiselezi. Ukuthi ugenze izinto ukuthi ungayishayisisi la, iphuke la phezulu. Kodwa amagama aphuke la phezulu, ingane zenu zophulile. Niya-understanda ngoba yingane zenu. Kodwa uma umama osebenzayo, ikhambe mistake. Because you think uyayazi impilo yakho uyophelela. Uyosuka kwakho ayowayihelpa next door according to your analysis. You don't know everything bazalwane. And kumele inthobe lento inehlise nimazi uNkulunkulu. Mazini uNkulunkulu. Mazini uNkulunkulu ukuthi uyabathatha abasemuva, abasephambili, abathatha abaphambili, abasemuva. Uyanala ngabathotshisiwe. In fact, iBhayibheli unaka kakhulu ngabacindezelwe. Uma ngabe umzalwane umasabayo uNkulunkulu, awuzocindezelwa umuntu iBhayibheli litshela ukuthi uNkulunkulu unaka ngaye. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you. We bring the praise, the glory and honor to you. We are worthy to be praised. Sibonga izwi lakho namhlanje. Ukhuluma njengobaba wethu, njengoNkulunkulu osithandayo. Sikhulise ngikuthanda yawo sibenze ngawe.
sirepresent ubuzima ngegama likaJesu Kristu owaselwa asihlanze kubo bonke ubunzima. Lungisa our-attitude, Father, so that they become the attitude of your worshipers. In the name of Jesus Christ. Sisize nkulu namandla wonke sithathe indawo yethu wathi kwilizwe lehamba. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Usawonke inhlanganiso lapho semakhaya ukuhamba nathi sivikele usiphephise konke okubi ukusisibuze sidlayo nesikwa sethu namanzi wethu ngegama likaJesu nemindeni yethu siyakhuleka ukusisebenzisa in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Akekho ofana nawe uyinzulu yemfihlakalo uphakeme uyinkosi yamakhosi in Jesus' name.